Siyathoba uNkulunkulu wethu emini, siyathoba Nkosi yezulu, siyathoba somhlekazi ngonyama yomndeni kaJuda, siyathoba kuwe Nkulunkulu ongcwele. We've come before you, Lord, ukuzokhuleka, ukuzovuma, ukuzozendlala phambi kwakho njengenkosi. Sinaye omunye ubaba, sinaye enye inkosi besikakhothama kuyo. Wena wedwa nguNkulunkulu wethu, wena wedwa ngubaba wethu. Umi ingunaphakade, uyasilwela Nkulunkulu wami izimpi. Nxa amandla ephela Nkosi uJesu uyalekelela. Siphila baba esikhathini esinzima la yonke into ishintshile, nabantu esibathembile bashintshile. Akukho baba okulungile endlini yakho. Buhlungu inhliziyo yethu Nkulunkulu wami emini. Buhlungu inhliziyo yethu sibakade, buhlungu inhliziyo yethu. Siyaxolisa Nkulunkulu wethu, siyaxolisa. Siyaxolisa basibona umonakalo ongaka Nkulunkulu osendlini yakho. Masibona abantu bathi bathembile bekujikela. Masibona kulo sekunezitha eziningi ebandleni lakhe, inhliziyo ethi buhlungu. Sizokhala kuwe. Sizokhala kube bidi. Sicela usithathelele Nkulunkulu wethu, wena wedwa ungubaba wethu. Simakade indoda yempi. Sihola odwendweni lonqoba usuku nosuku. Bayede Nkulunkulu wethu noma kunjena, bayede Nkosi yezulu. You're worth of all our praises. You're worthy, my Father, you're worthy. Halamande Kerebo, you're worthy. Halamanda. Hakekho uNkulunkulu ofana nawe. You're worthy, you're worthy, you're worthy. Ubonakalo uNkulunkulu wethu ungaka ebandleni lakho okhulume ngawo. Sizozendlala ngoba sinayo omunye ubaba. Sizozendlala uNkulunkulu bemini sithethelele. Phefumulo wethu kwamulakazelele wena. Siyakhulekela Nkosi ibandla lakho, umakoti wakho wamthenga ngegazi. Nakuba isimo sibakade sibukeka si-hopeless, but we still gonna come to you. Noma isimo uNkulunkulu abusathane celebrate usuku nosuku nabantu abasha abatholayo abakuphikayo ngezeze abakuphikayo bezonke abanyala endlini yakho. You still our Father, and we've come before you, Father, to worship you and to honor you. Amen. Mawudumiseke uNkulunkulu wethu, ubatshazwe. Ubatshaze emazweni, ubatshaze izizwe zonke njengoSimakade. We honor you. Khuluma ukuthandayo emini. Khuluma Nkulunkulu wami. Khuluma Nkosi yezulu, khuluma. We welcome your presence, Lord. We welcome your presence, dear Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're worthy. You're worthy, you're worthy. You're worthy, my Father, you're worthy. There is none like you. Siyaxolisa Nkulunkulu wethu, siyaxolisa. Siyaxolisa sobandla, siyaxolisa. Sithethelele uNkulunkulu wami, silalele. Khuluma ukuthandayo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, we pray. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela zithandwa zezulu, ngiyabingelela. Emini inkosi yethu seyinhle. Buhlungu bazalwane, buhlungu. Hey bazalwane, kubuhlungu. Inhliziyo yami ibuhlungu. Abanye abantu might not understand what is going on. Abanye abantu are celebrating. Abanye abantu bahanda. Abanye abantu babona that everything is normal because they're still seeing in their churches. Basasidla isidlo senkosi bengcole banjalo. They think that everything is normal. Is there anything normal, bazalwane bakunjena? Is there anything normal? Ake ngiqale bazalwane ngikhulume. Revelations 12. Revelations 12 speaks about the woman
and the dragon, the devil. Uma uzofunda Revelation 12, this woman okhulunywa ngaye stands for the church. Umele ibandla. Kodwa in this sense umele the Jewish nation. From where our Messiah comes from. Right from the beginning, the devil knew our Messiah is going to come from the Jew nation. So he has been harassing the Jews since then. The Jews have been harassed about the history. They know when we're talking about the concentration camps, more than 6 million Jews, because since then, the devil has been after the Jewish nation from which our Messiah comes from. So must khuluma about this woman, onegane, and Satan, Lord was representing the church. Uyabaleka nengane, Hanamondo. Amanda, uyabaleka nengane engafuni ukuthi ibulawe ingane because le ngane umsebenzi wayo izoseva isizwe, not isize izizwe umhlaba wonke. Kumele protectwe le ngane. Hlungu bazalwane. So uma sifunda uverse 6, uthi uverse 6, and her child was snatched up to God and to his throne. Then the woman fled to the wilderness, to a place prepared for her by God. This woman gave birth to a son. Then the dragon has all along been trying to kill this woman's baby. Impilo kaSatan. Salokhu aqala uSathane ukuba khona. Ufuna ukubulala le ngane. Ingane iqedile umsebenzi wayo. Hlezi manje nakasekunene sikababa ingane ishiye this woman on earth. But the devil knows ukuthi uhlulekile ukubulala le ngane. So the devil has all along been after this woman, the church. Njengoba esazi uSathane I can't kill or defeat Jesus Christ. The devil has set his sights on the church. The church knows that. The church knows. Umulale, you are the church. Umulale, Satan is your enemy, and he is after you. How can you let the enemy win? The church has let the enemy win. The devil was nothing to do with the church. He wants to destroy and devour the church. The devil wants to annihilate the church, to destroy completely. Siyakwazi lokho siyibandla ukuthi as isithi esinaso uSathane, we are not ignorant of his devices.
Siyazi ukuthi uSathane uzama zonke indlela ukubulala this woman, ukubulala the church of the living God. This is a day of sadness, bazalwane. Day of lamenting. The day of a disgrace. The day of a rebuke. But how could the church do this? Ibandla likaSibakade lifile lazi kahle ukuthi we've got our number one enemy is the devil. And umoya ngcwele ophila kithi uyasitshela uyakhuluma nathi ukuthi we've got to be always on the alert. We should always be watchful of the wiles of the enemy. The church has let the enemy come inside the church and destroy the church of the living God. The church of the living God is in crisis. The name of our Lord is vilified. Phakathi ebandleni. Liyangcoliswa ibandla, igama kaMesaya wethu lingcoliswa abantu kade bethembile. Ake ngisho bazalwane. uNkulunkulu bebathembile abalindazi ehanda. Ubethemba abapostoli. Ubethemba abafundisi, abaprofeti, obishop, othisha, abavangeli, ubethembile. Nazi izifo zami, take good care of izimo. But what have you done, Handa? What have you done? You are vilifying my Father's name. You are destroying my Father's name instead. uNkulunkulu ufikile ngesonto bazalwane. Nkosi uJesu moya ngcwele. Sunday and Monday came and spoke about his church. I was crying these 2 days. Ekhuluma uthi ena, just as the first temple was destroyed, uthi namuhla ngizokutshela ukuthi my apostles, my pastors, my teachers, evangelists, bishops have destroyed my church. And when he spoke, uthe lo suku mhla ka-20 no 21 August 2023, ngizokutshela ukuthi my church has been completely destroyed njengeJerusalem. Kube sengathi ngidlala ifilimu bazona ekhombisa iJerusalem, the way Jerusalem was destroyed. Ngithi kungcono kweJerusalem because iJerusalem yabulawa izitha. We are being destroyed from the inside. Abantu ababulala umsebenzi kaNkulunkulu abaqhamuki ngaphandle. The enemy is outside the church, but basinika damage encane. But those that are inside have caused serious damage. People that call themselves apostles, ibona babulala ibandla kaSibakade, labantu abayibiza ngabafundisi, ibona babulala umsebenzi kaSibakade. Bekungcono lokho bakwasuka uNebukadnezar wasuka eBhabhiloni. Kuyazi iBhabhiloni is an enemy of God. It's all that God had decided to use Babylon to destroy Jerusalem. But yes, iBhabhiloni is our enemy. Ibandla kaSibakade umsebenzi wenkosi yethu ubulala abafundisi abaqamba amanga. Iyafika inkosi yakhuluma ithi abafundisi bathakatha openly, abapostoli sebekhona bathakatha, abagcine ekuthakatheni bebulala umsebenzi wami.
sebebulala abantu laba, the few that are left. Kunabantu that are still true to the Lord. Kunama-remnants kaSibagat. Uthi labantu, because they're working for the enemy, ngicela ukutshela bazalwane, uthe ibandla lakhe life njengeJerusalem. Khombisa iJerusalem iwe phansi. Wathi umsebenzi wapostoli lona. What about apostles like the look at what they've done. Look at what the pastors have done. Look at what the bishops, the apostles have done. They have destroyed my church. What was at Jerusalem because it was physical. Salmon, imagine, physically the church is not there, the structure is not there. What about this church? But may I have a Bible so that, but there's no church. The failing man, the thing I shall have as a one. I shall imagine the feel. The total of some as a saint to know Zion, Golino is thankies. But failing leadership, he failed. It goes to just social. It is. Mark this day, his own child. What one commissions Tom, such Jerusalem. What this is how my church looks now because of the leadership. And I think it's a bit. Physically, they have destroyed Jerusalem. Spiritually, these leaders have killed the church of the living God by a tagata because of a tagata feel. As all two, Zabad, Ababla Badras, Labadama Tagatayo. Abakhulisa ababandla kaSibagat ngemithi labadlala ngezimvu kaSibagat beningilisa ngemithi benza abantu bathothobela abazalwane babandleni abanayo ingqondo ithathiwe because unabapostoli abanakele unale nhlobo ethakathi kunale nhlobo oyingathakathi bakhona abafundisi bapostoli abangakathakathi but laba ngathakathi bashawe ngenye indlela usathana uyawazi ama weaknesses abo abaningi bashawe great Tandimali. Why introduce agenda? They've sold their souls to the devil. What is on Nicky Mali? But there's some perfect blow up. But the Mali, Baza yoke into a Malabani or Satan. Abanya Batagat, because of he create into a Sugile Bon. Abanya, but there's all they fornicate, they commit adultery. Yasuka into kaNkulunkulu njalo ngama-Sundays bazobe kupulpit kaSibagat bashumayela abantu abangcolile ngenxa yokuthi leadership ifile izimvu zifile sokuthi uNkulunkulu ibandla lakhe lifile ayisakhiphe ibandla lakhe. I was crying Sunday and Monday and look at what happened in Jerusalem. They've destroyed. A structure was not there. What about those people whose buildings are still standing, but there's nothing inside? Akunxakayo kufa kwabantu. Bafe umoya ingcwele kasekho uNkulunkulu akakhulumi nabapostoli abaningi. Ucathi abantu bebengahamba endaweni eyifileyo ufa uNkulunkulu bekhuluma nabo. Sayibona imoto ziyakhuphuka ziyemhlangano eziyentabeni ziyantshukumeni bayentshukumo uNkulunkulu wakho bahle intshukumo ifile. But abapostoli abafile obishop abafile basakuleya ndawo efileyo bakhombisa kahle ukuthi umoya ingcwele kasekho umoya ingcwele washo kahle ukuthi lezi ndawo ifile akisekho yet they still go there bayobhuqa uthi uNkulunkulu my leadership is mocking me. Ubona ngathi abantu abandawo baye endaweni efileyo. Ningaya kanjani endaweni efileyo? Ndazi kahle ukuthi uNkulunkulu umoya engcwele uzokutshela le ndawo ifile. Uyahamba uyoshumayela kwipulpit engcolile elebadimoni. So bonke labantu abafileyo baya endaweni zonke lezi ndawo esayifile zafa indawo eningi. But abapostoli abafile they still go there. Bishop abafile bayashumayela endaweni efileyo. Uzubona uNkulunkulu akasema you have destroyed my father's church. Yakhala inkosi. Nokoza le ndawo efileyo ife beniphila. Hlangana kanjani ukuphila nokufa? Niyakhombisa nifile. Kunamabandla amakhulu esiwaziyo ngisho kulezi ndawo. Phatha umpostoli othakathayo.
uneyimoto eyiningi kulowo apostoli uyaziwa ukuthi usewubrigadier general kwi-kingdom of darkness. Mina ngilabantu ababelong to that church ngaba ngisalisa igama ngoba lelo bandla lifile it belongs to hell. Ngiyakhala ngiyayibuza inkosi ngithi inkosi bonke laba uthi bonke laba look at what is happening, look at what's happening. Laba lelibandla lelifile labantu abaningi lifile umpostoli wakhona uyathakatha lo umbishop wakhona ufile unabantu abakhulisa ngesikole ufile kodwa uthi baningi abantu abafileyo. The church of the living God is dead. Uma ngikhuluma kanje abantu bathi ngiqamba bayacula bakhuluma ngelimi. Khuluma ngelimi. You are the enemies, the traitors of God. Kunamabandla ongabe uNkulunkulu ubhalile. Kunamabandla akade afa. Spiritual uNkulunkulu ubhalile ukuthi danger. Kuloma bandla ukubhala ukuthi danger, keep out. Ungangeni kuleli bandla. Uma ungaba ungene kule bandla ufile phela indaba yakho njengoba befile nje abantu. Bafile abazalwane ababoni lutho. Libhaliwe ibandla labo lithi danger, keep out. Ungangeni kuleli bandla. Ye ababandla balifana valo bafile. Ngani yalibuza uNkulunkulu ekhuluma abaprofeti abaphakathi bafile abakwazi ukuthi ucabanga ukuthi umprofeti ubekhona ubengaqhubeka nihambe endaweni efileyo if umprofeti ubekhona ekwazi ukubona izinto zikaNkulunkulu. Ngalikhombisa nifile. Iyakhala inkosi ifike yazokhala nami 2 days ikhala ukuthi my church is dead, my apostles have killed me, my pastors. Into bazalwane lishayayo le ndaba uthi niyacula ney'nsimbi lezi. I wish lezi nsimbi zonke zibekwe eceleni ngoba ngicabanga ukuthi niyezuluka lezi nsimbi nibe nicula ningcolile ipresence kaNkulunkulu isuke. uNkulunkulu esimkhoza abazali is holy. The Lord we serve is holy. This woman engikhulume ngayo ukube ihlakaniphile ngabe yazi ukuthi my number one enemy is the devil. Yonke into eyiqhamuka kusafanele kuzobaleka ngoba uNkulunkulu ingane le ehamba izulu Messiah isinikile amandla to trample upon all powers of darkness. Most of these apostles are full of greed. Bayahamba abantu abafileyo baye endaweni efileyo kuprofetha izinto kuleyo ndawo efileyo khombisa uNkulunkulu akasekho. Niyelele endaweni efileyo baniphila yakho ubona ey'ntabeni kusebenza abantu abangcolile. Ngicela ukutshela ama-movements abaningi afile ama-movements amaningi uNkulunkulu is not there. Yonke into eniqalile ifile. Very few, if there are any movements, asaid ukuthi kaNkulunkulu abaningi afile, they've been sold to the devil. Abaphathi bawo they are brigadiers kaSathane. They are pursuing agenda. Kwakungcono eJerusalem ngoba iJerusalem yabulawa isitha. Ibandla sibade libulawe abantu that are mocking him every day. You are mocking God. You are mocking Jesus Christ that died for your sins. Nimbuka behlele mdelela. Nezabanyala nimaphambili. You don't animesambi. Niyambazalwana. Njengoba nihlangana nje basana siniyamba umthetho wenu banifile. Literally. Feel ibandla smart. Most pulpits are teaching dead sermons. Ama-pulpita ingani uNkulunkulu ngasakhuluma nabantu bakhuluma ama-sermons abawathola ama-messages abawathola besaphila. There's nothing fresh from the Lord. There's nothing fresh relevant for this time. Basebesenqonda abantu akasekho umoya ngcwele. Awuboni impostoli ukuthi wena ayisekho indaba yakho. Awuboni impostoli. Awubona ufile nezifo uma kufekwe nezifo zakho ifile. Awubuye impostoli ngimthanda uNkulunkulu wakhombisa. Emilela nonkosikazi wakhe. Ephuzisa iziva amanzi angcolile. What now? He is making my sheep drink dirty water because into
ephuma emlonyeni akuseyona eyami kwenzeka kanjalo abapostoli abafileyo obishop abafileyo they are mocking God for how long? Khalile inkosi for 2 days. Akusivule uSam 74. uSam 74 yabhalwa Asaf. U-Asaf ubhala after the destruction of Jerusalem. There are people that still care about ibandla, but 90% does not care. They mock God. Bangolile abapostoli, bangolile obishop. Ngicela ukusho bazalwane, the reason why I concentrate on leadership is because institution ngeke ikwazi ukusave ngaphandle kwe-leader. So i-lead bifile izimvu ziyafa. So abantu ababulala ibandla siphakade aba-leaders. Uyakhala uAsaf. Bengeke likhale bazalwane. Uyazi anikhanda ukukhala banibona ukuthi nifile. If you knew the damage you've caused to the kingdom of God, ngoba asekho umuntu onesibindi sokuveza ubuso, ngabe akekho umuntu onesibindi sokusho njalo ibandla lakho ngoba onke amabandla afile. uNkulunkulu uthola abantu individuals phakathi ebandleni, uthola nabantu 1 or 2 people that are still true to him. Most of the people, usho njalo uNkosi uJesu ngesonto langomsombuluko, most of the people are dead. Leadership iphelile indaba yayo. Uyakhala uAsaf, at least usekhona inyembezi kaAsaf. Ayisekho noma bekhe inyembezi kade nafa. Anibona ukuthi into elishoyo nokuhlangana kwenu is useless. Valela amasonto. Why have you opened those churches after all? Wavulele amabandla. Ngoba umnikazi wamandla is no longer there. Ba umsindo esinengiso. Nilethe iphunga elingcolile angicabange. Inkosi uJesu ikhala for 2 days. Ithi phunga eliqhamuka lababandla ama-leaders akhona afileyo. Phunga! Terrible order. Shumayela ngama-gift. Khona abantu abagude ekukhulumeni bashumayela ngama-gift. Kade inkosi yasuka. Ibona babulala abantu laba that are still true. Ngicela ukusho bazalwane, there are few leaders that are still true. Ama-remnants kaSibangani and ibona abapostoli abawile. Babagxeka laba that are still true. Ngoba bawile bona. Bafuna bonke abantu bafane nabo ukuze kuyiwe esogwini. Hell has been enlashed ngenxa yakho mpostoli. Ngenxa yakho bishop, ngenxa yakho prophet wamanga. Stop calling yourself a prophet. You're a false prophet. Yakhala uAsaf. Why have you rejected us? Labantu bonile kuNkulunkulu. Kungcono kusho kwanabo. Lord, why have you rejected us? Ubulala ibandla lakho, uvumele ukuthi ibandla lakho life. uNkulunkulu ngavuma ngabantu abathethe i-decision bazikahle isitha sethu uSathane, asimbalekele uSathane ngayo yonke indlela. Bangenisa uSathane phakathi enu, yena ushawu 5 emabandleni. Lalani bazalwane, amabandla amaningi aphethwe uSathane. You are the enemy of God, you are traitors. Lifile. Ngisakhala kanje bazalwane, ngivuka umculo. Ngikhala wenyembezi bazalwane. Ngisakhala ngomonakalo inkosi uJesu engikhumbuza wona. Look at what the apostles have done to my church. Kwahle inyembezi. Kwahle inyembezi ngoba lidlala nje. Nicabanga ngisezintela nifile. Khona umculo osecilongweni. Number 115. Uthi ngakho umuntu onamandla okuchithela ibandla yena ngumfowethu impela usiphatho sivikela akakho umuntu onamandla okuchithela ibandla. Upon this rock I'll build my church, and the gates of hell will not prevail. And abapostoli
abangosatane. They want the gates of hell to prevail ebandleni kaSimakade. Shuba lengcolile. Akakho umuntu onamandla okuzontshela emehlweni anawo amandla okuchitha ibandla lakhe. Ningcolile. Nibulala izimvu zikaSimakade. Ibandla linhlekisa lifile ibandla kaSimakade ngenxa yenu, ngenxa ye-leadership. Akakho umuntu onamandla okuchithela ibandla. Hey, awunamandla wena. Usebenzela uSathane. The devil is under our feet. Zonke abangapostoli sebewile. Abaphethe amandla ngemithi. Laba full of great. Laba thakathayo. Alikwazi ukuchitha ibandla kaSimakade. He's the King of glory. Angeke nimelane naye. Very soon he's coming back for you. The judgment has already begun. Utha uNkulunkulu ukhona umpostoli akhulume ngathi ngeke uphele lo nyaka sekhona. Ngoba kade ntshela abanye kade batshela wena stop doing what you're doing. Hamba ngemoto ephezulu. You've sold my father's church to the devil. Khala isiginci sikaSathane ebandleni kaSimakade. Ngakho umuntu onamandla okuchithela ibandla. Ngizosho njalo. You have been trying ngoba lihlangana ngama-Sundays ngoba abafundisi lihlangana nichitha ibandla kaSimakade. Ngizonitshela ndawo amandla. This church was built on the foundation of Christ. It was built on his blood. And now amandla ngizonitshela. Bulala ibandla kaSimakade niyathakatha. You are full of greed. There's a walk up and you're not letting ibandla kaSimakade. Lifile ibandla kaSimakade because of you. And now amandla. Why are you calling his name in vain? Aningana usebenza uSathane wenu ngayo yonke indlela ngalokho libiza igama likaSimakade banifile. Why have you sold your soul to the devil? Abantu abaningi they've sold their souls to the devil. Bakhona abantu that are still going to be saved. Laba abasa-initiative kancane abangasebenzi kakhulu. Kodwa abaningi they've graduated. You have graduated. Abafuta the meat. Akekho umuntu onamandla hanamantha rebakhobato. Akekho umuntu onamandla ukuchitha ibandla lakhe. Hambani esonkweni bafundisi abathakathayo. Akekho umuntu ontshela ukuthi niyathakatha. You are full of greed. The Holy Spirit is no longer there in your churches. Yingakho nibeka nihamba nima abandleni afileyo, ney'nkozo ney'fileyo, uthi uNkulunkulu nifile, ngimtshathi nifile. As long as you continue going there, you are dead. Ne-expose ukuthi angasekho umoya engcwele kunina. Kufe abobishop abaziwayo bafile. You still respect them. Nisabahlonipha ngoba nani bazalwa nifile. Abantu abadestroy umsebenzi kaSimakade. Ipresence kaNkulunkulu ayisekho because of them. Why have you rejected us forever? Uyakhala Asaf. Why does your anger smolder against the sheep of your pasture? We are the sheep of your pasture. We were blood bought. Sezeni bazalwane ukuthi we're blood bought. Lisezeni igazi kaJesu. Uma sithakathi lisezeni niqonda ukukhombisa igazi kaJesu. It doesn't work anymore. You have nullified the power of the blood of Jesus Christ. Ngale msebenzi yenu engcolile. Ngakho umuntu onamandla okuchithela ibandla. Try as often or as much as you can. Angeke ulwise kaSimakade ibandla. Unedili noSathane. Bathathomela abantu ebandleni lakho ngoba ushaya ngemithi. Bathathomela have killed ama-gift abo. You have killed ama-talents kade ebanikela uNkulunkulu ngomfundisi ongasenalo uNkulunkulu. Ubulala izimvu kaSimakade wantshontsha ama-gift abo abeyobalala abathakatha bayantshontsha. Baze babulala abapostoli that are still true. Ukuze bayisebenzise igift yabo bayisebenzise kubo ngoba basaselela lutho. Uthi uNkulunkulu, that is what is happening in my churches. That. Why are you calling his name in vain? Remember the nation
you purchased long ago. The people of your inheritance, whom you redeemed, Mount Zion, where you dwell. Buyisela ama-steps buyela kithi Nkosi. Usho njalo Asafu uthi buyela kithi Nkosi. Your enemies are roaring inside your church. The devil is roaring. The devil shall fight esontweni kaSimakade, roaring like a beast. There's no respect for God. No respect for a solemn holy gathering. There's nothing holy about your gathering. The devil is roaring inside your churches. Shouting, Satan, ebandleni. Sizothi, Lord, save us. Save us, Lord. Kugcwele unbelief ebandleni abaningi abasakholwa abantu. Lezi izimvu eziphethwe abantu abafileyo. They're full of unbelief. They're full of superstition. Ubaba umnikelo wakho ubaba ukhali ucaba ukuthi lo 100 rand kuzokulethela inhlahla, full of superstition. Kade yafika uNkulunkulu uphethe umfundisi ocarnal verse. The devil has usurped God's power. Usurped. It didn't ask permission, but so wathatha abantu ewanika abafundisi ewanika abapostoli. Bebengcono laba ama-enemies bengaphandle, so sikhuluma ama-enemies angaphakathi. Ngenkathi bezobulala eJerusalem, hey bazalwane, uSathane indlela asiqhoshela ngayo, asiqhoshela uSathane. Nehamba niyakhehleleza abuya asho umfundisi usibani baladelana, uyadaza uSathane. Ngenkathi bezobulala eJerusalem babephethe ama-axes. Babephethe sonke isikhali, kuthiwa the commander of the army. Uma bengena ethempelini kaSimakade, they spent 2 days desecrating the temple. 2 days. Uyade wayichama kwi-altar, uyade wenza lokho. 2 days we celebrate. Now we have destroyed the temple. That is what the devil is doing. Ngenxa yemvumo abapostoli. 2 days they spent desecrating the temple of the Most High God. But when it is Hall of Holies, look at what we are doing right now. Angithi kuba kule Hall of Holies, kuma-pulpit kuba abantu abangcolile abanganayo into kaNkulunkulu. USathane bukani, I've desecrated the temple of your God. Why are you calling your name? Because you have desecrated the temple of the Most High God. So babephethe ama-axes. Babeshiya iqubulu babeshaya ku-Hall of Holies. Njengoba uSathane eshaya iqubulu right now. I've heard enough. Sengibulale yonke into. Sengibulale abapostoli. Sengibulale ama-intercessors. Awasekho ama-intercessors ebandleni. Ubulale yonke into uSathane ngenxa ye-leadership evule isikhala wangena uSathane. Badestroy ngesineke. Ama-axes abahama ayekade asebenza kwakho ithempeli right now basebenzisa wona udestroy abantu baSimakade. They're destroying the truth. Abapostoli, they're destroying the truth. Yonke into ibandla lisebenzele kanzima. Abapostoli, abafundisi, obishop bonakele, they've destroyed it. Siyabona ama-sledgehammers asetshenziswa kulezi nsuku. Siyabona ama-axes against the gospel of Jesus Christ. Glorious fruits, ama-truths angempela, they've been washed away. Ngenxa abapostoli abaphila impilo a double life. Bangabathakathi, bangabapostoli. Ngiyazi abantu abathandi ukungiza ukukhuluma kanje because they do not know. Amehlo akho they've been goshed. Awuboni ukuthi kwenzekala ebandleni ucabanga ukuthi umpostoli wakho uyakholwa. Destroy sanctuary baSimakade. Uyakhalwa Asafu, ngicela nifunde bazalwane chapter 74. Uthi your foes rot, verse 4, your foes, isitha sakho, it rot like a lion inside the church. They behave like men wielding axes. They smashed all the calf paneling. Bona yonke into kaSimakade. Lasusa iqinisa endlini kaSimakade. Kwakhulunywa i-prosperity. Kwakhulunywa idoti. Kwakhulunywa izinto. Yasusa i-gospel. Niphethe ama-axes. Niyalishaya iqiniso. Niyalikhipha out of the window. Abapostoli abonakele. They banned sanctuary. But uNkulunkulu have banned my sanctuary. You have banned my sanctuary.
They defied the dwelling place of your name. Uthi uNkulunkulu beseqedile uletha iJerusalem temple kwakhiwa. Uthi Solomon, this is where I'll put my name. And basuka abapostoli abonakele, basuka abafundisi abonakele, baphethe abahammers, baphethe lokhu hlobo lwezikhali, babulala intosi phakathi, bebesigaba lakhe. Baphila impilo edouble. Balethe isitha phakathi. uSathane ushaya-5 emabandleni abaningi. Ngizokhuluma into ebisho uSimakade bazalwane ngesonto nangomsubulo bengikhalelanga lonke. Look at what they've done. Ebameshile abantu abaningi that have contributed ekufeni kwebandla lakhe. And niyabahlonipha labo bantu. Nibahlonipha banemali eqhamuka kuSathane. They said in their hearts, we will crush them completely. That is what these pastors, these apostles, but we will crush completely. They want to annihilate leadership. But all types of our weapons. uNkulunkulu asihlobe ikhali zikaNkulunkulu lina lihlobe ikhali libulala izizwe zikaNkulunkulu aba-axes abahammers lokhu uhlobo libulala yonke into eyiqiniso kaSimakade niphila impilo kaSathane introduce uSathane ebandleni kaSimakade. We are given no signs from God, no prophets are left. Usho njalo asafte ayikasekho abaprofeti njengoba engasekho nakithi abaprofeti. Ngicabanga ukuthi ngabe kunje endlini kaSimakade if bebekhona abaprofeti. Emabandleni amaningi njengoba sengishilo une-sign danger, keep away. Anibone libazana i-sign ethi danger. uSathane usefakile i-sign emabandleni amaningi. This territory, this church belongs to me. This church belongs to me. Nisitile bazalwane basemasontweni uSathane efakile i-flag lakhe athi this church belongs to me. Anibone this church unama-signs kaSathane emabandleni amaningi. This church belongs to me. Mahata, this church belongs to me. Nisaya ibandleni elinjalo niyacula likhuluma ngey'limi nifile. Uyakhala u-Asaph nofundu uPsalm 74. How long will the enemy mock you, God? For how long? You false apostles, you false pastors of Baal. For how long are you going to be mocking my God? Will the fool revile your name forever, Lord? Why do you hold back your hand, your right hand? Why is the Lord holding back his hand? Why is the Lord not doing anything about these false apostles, about these false pastors, false bishops, false prophets? Why is the Lord holding his hand back? Judgment. Emshaya umuntu eshaya ijudgment. Ukhona abantu ngasho beginning of the year khona abantu abazonqunya imleze. Judgment kaNkulunkulu angisho ukuthi khona abanye abazonqunya imleze innocently. Benqunywe uSathane kodwa bayifew lapho. Abaningi bazonqunya imleze ngoba vese bawile kuNkulunkulu. Niyahamba banifile noma bakhalele kwi-judgment kaNkulunkulu. Ngoba nifile. Baningi abazofa. Ngicela ukutshela bazalwane back this day. Uzophela lo nyaka ophostoli baziyo zobe sebefile ngoba bafuna ukuphenduka. For how long are you going to be mocking my God? For how long? Uthi uAsaph baba usibambelele isandla sakho. Siyakhala usuku nosuku sibona abapostoli abadlala igama lakho. Sibona abantu besebenzisa abafuta beyisa abantu ngamandla eyinyoka. Why are you holding your hand back, Lord? Sisho kanjalo nathi Nkosi ngelelela. Zifile izimvu zakho. Ngelelela Simakade. Uyakhala uAsaph. Ngizothi bazalwane uNkulunkulu dealt with me. Ekhuluma ibandla lathi abafile abantu abaningi ibandleni lakhe. Abapostoli kade bathembile bafile. Ukhulume for 2 days ngikhala ngithi Nkosi kwenze njani. Baba sinawo thina amandla intervene in the church and ngifuna ukutshela bazalwane uthe right now. Let's start it. Ungamangala umfundisi wakho befa ngoba vese uNkulunkulu kade amtshata kanye into ezayo. uNkulunkulu inkosi uJesu is very angry. Qhubekani lezabanyala ngoba libulala umsebenzi kaNkulunkulu. Ndibulala umsebenzi kaNkulunkulu. Kwafi indoda emthini. Yafika ufa ubuhlungu niyasuka niyadlala. You are mocking God openly. Umhlaba umfuna uNkulunkulu ngenxa yenu. Bahleka abantu basihleka. You are publicly declaring ukuthi nezitha zikaNkulunkulu bana ngabe niyenyangeni. He's holy, publicly declaring.
publicly declaring. Izosho kulabafundisi abayisekhona indlela. Mayisekhona indlela buya mntana sekhaya buya. Lento ayixosha ngekusiza verse ngoba yesogweni nayo. Buya uphenduke. Lahla phansi kwamanyala uNkulunkulu uzokuthethelela. Utha uNkulunkulu babandla abelemkhuleko revival ngoba nifuna ukulala uNkulunkulu ani organize lo revival ngoba nisebenzisa uSathane verse. Uma uNkulunkulu ngalethi revival lizosha abafundisi. Alifuna ukukhulekela irevival athe uNkulunkulu ekhulekeleni ukuze kube khontengeze hey bazosha abantu. Ngikhuluma kanje bazoba nami ngikhala 2 days uNkulunkulu ekhuluma lento. Nkosi uJesu ekhuluma. 2 days ngikhala. Ngathi bekuyimina ngithakathaka ngathi mina engezela umonakalo ongakese uthi bafile abafundisi. They're mocking me openly. Look at what happened to my temple in Jerusalem. Balbulala yaphela ungikhombisa isithombe belibulala itemple. This is what my apostles have done. Babulalile umsebenzi wami. Izosho bazalwane inkosi is very angry yabuya masinyane abalungisa abantu. Ngade ngisho ngaphuma ebandleni elifileyo wena. Phuma ebandleni elifileyo ngoba usufile vese usenamandla. Uhlulwa into elula you are a shallow Christian. Abaphuma abantu. Inkosi uJesu thangi ngisho njalo. Phumani ebandleni elifileyo. Hlaleleni. Ngani linda kifile. Uqala uzothini mufika kuphambi kosmart. Inkosi uJesu letha abesizisa nje ishithi ibandla lefilimu lebelo kuhlala wena. Phuma. Ngakho umuntu onamandla okuchithela kibandla yena ngumfowethu impela usiphathu sivikela kulabo bantu that are still true to you God. Father, those that are still true to you uzobavikela from false apostles. Ngizoqinisa laba remnants kaSibaga that are still true to you babelelani badala basekhaya inkosi uJesu yabuya. Lo muntu lona mina bazakele ngikhuluma from experience kade ngangathekwa mina bishop abapostoli abaye bathi bayatshotsha bafuna ukutshotha kaNkulunkulu bayibona aqala ngayazi uyazi mina bafuna ukuzoyitshotha ngizothi babelela uyasiphatha uyazivikela ngoba sebenzisa uSathane verse bayahlangana kwezindawo kuthiwa simbulale lo mpostoli ngoba ngafuna ukusijoyina the brotherhood of the devil. Ngicela ukutshela mntana sekhaya wena usa true to our Father, true to our Messiah, ngifuna ukutshela uzokuvikela. Lento ayibekile kuwe yokusiza ibandla lakhe uzokuvikela ngekho umuntu onamandla ukuchitha ibandla lakhe. Wena muntu uma uthi ufuna ukubona inkosi uJesu phuma kulo ndawo ifile lo ndawo ngeke bazale ngikhala for 2 days bese uqala ukuzokhuluma ngihleka esho uNkulunkulu ukuthi ibandla lakhe libulawa ubani. You have killed, you have destroyed, you have annihilated, you have demolished onke amagama asho ukuphela kwebandla sibakade bapostoli bamanga bafundisi bamanga bobishop bamanga baprofeta baqamba bamanga ngabantu befprophet bebekhona ngabe kunje ebandleni. Why don't you speak the truth from the Lord? Uma ngabe ena nabaprofeti bangempela lisho ngathi konakele umfundisi like lana bonakele umfundisi. Umfundisi, where is the Lord in this house? Nithule ngabaprofeti bamanga. Ngizosho lokho bazalwane ngizontshetha inkosi uJesu iyabuya masinyana. 2 days he spoke about it. 2 days uthambatshela ngizontshela lokho bazalwane ufundeni ngoba nginika uyena lo Psalm 74 ufundeni ekhalo Asaph lapho enali khona kuyisona kuzoba khona nibuye kuNkulunkulu. Uyanithanda bazalwane uNkulunkulu. Those esekhona ithuba ngiyacela baphenduke bakithi bafowethu phendukani lahlale ngoba abanyala nwezayo wena iyezinkemba kuwe. Le X oyiphetheyo nale sledgehammer ubulala umsebenzi kaNkulunkulu iza kuwe and ngoba buhlungu bisiza kuwe. Abaye banema families azosala ama families abo. Unkosikazi akazi uyathakatha wena abaye bathakatha nabankosikazi abo. Kunendlela okungangena kuye emzini wakho ngoba kuyazi ukuthi nezinto ezaSathane oyibekile ubisa igama kaNkulunkulu in vain. Akho umuntu namandla okuchitha ibandla kaSibakade kwenze lokho uyazi inkosi uJesu ijudgment iqalile. Whether you are next, whether apostle you are next, whether bishop you are next, whether mfundisi you are next. Phendukani baphenduka abantu abazalwana abahlezi babandleni emabandleni afileyo ephumani abantu ufuna uNkulunkulu niqale phansi lihlale emakhaya nikhuleke uNkulunkulu uzolivula amehlo antshete nizoshonaphi ngoba kufiwa around. Iyanithanda bazalwane inkosi ingeke ngikhuluma kanjena. Ngokumnandi nami ngikhuluma nami for 2 days ngikhala winyembezi. Ngicela ukuthi iyanithanda inkosi. That is why
ngeke saqhamuka nobona besibuye Nkosi. That is why ikhuluma kanje. Abasenendlebe bezwe balahloka abanyali babuyele kuNkulunkulu. Ngicela baze silungise. Uma bekakhala icila uma ungakafi umntwana wasekhaya lungisani. Inkosi izomthethelela uma bezolahloka abanyala in Jesus mighty name. Amen.